Siyanibingelela nonke balaleli nababukeli egameni leNkosi uJesu Kristu. Kulo ibandla likaNkulunkulu makube kini umusa nokuthula okuvela kuNkulunkulu uBaba wethu naseNkosini uJesu Kristu, owazinikela ngenxa yezono zethu ukuze asophule kulelizwe elimbi lamanje ngokwentando kaNkulunkulu uBaba wethu. Makube kuye udumo kuze kube phakade. Amen. Izwi lenkosi uJesu Kristu leli olalele njengamanje, izwi lenkosi uJesu Kristu. Lapho sishumayela khona, sifundise, siphinde sihlolisise imibhalo engcwele ngokwentando kaNkulunkulu kwindodana yakhe uJesu Kristu oyinkosi nomsindisi empilweni zethu. Sizocela kubo bonke abantu abalalele njengamanje ukuthi sonke sibe namaBhayibheli ukuze sonke sizofunda kanye sibe nokuqonda imibhalo engcwele njengoba sifundiswa nanjengoba sishunyayezwa ukufinyelela eqinisweni elindlela neqiniso nokuphila izwi lenkosi uJesu Kristu. Kulabo abalalele abafuna ukubhabhadiswa egameni likaJesu Kristu, nalabo abanemibuzo mayelana neBhayibheli, nalabo abanesambulo uJesu Kristu oyinkosi nomsindisi esekunikezile ubufakazi ukuba ubuthule kuzo zonke izindlebe eziyimisele ukuza ebungcweleni naseqinisweni nobufakazi bakho, ukuba nixhumane nathi kule niningwane esoyishiya njengamanje. Ngizoqala nge-email address ethi izwilenkosi.ujesukristu@gmail.com, izwilenkosi.ujesukristu@gmail.com, no my cellphone number, no my WhatsApp number la ningakwazi ukuxhumana nathi khona ethi 066 566 9245, 066 566 9245. Izintshumayelo nezimfundiso zonke ziyatholakala ku-YouTube, lapho ungahlala khona phansi uphethe iBhayibheli lakho ulalelisise kube ngabe lokhu okuzwayo ngamadlebe akho kuyafakazelwa imibhalo engcwele. Njengakho konke sinishumayeza khona, sinifundisa khona kufakazelwa imibhalo engcwele. Ku-YouTube uzosearcha uthi izwi lenkosi uJesu Kristu. Ungakhohlwa ukusubscribe, ungakhohlwa futhi nokupressa i-notification button ukuze ngaso sonke isikhathi uzoyithola izimfundiso eziphilileyo ezisiholela eqinisweni nasebungcweleni. Ungakhohlwa nokusharisha ilink nezihlobo zakho, ikakhulukazi bonke labo ohlanganyela nabo ngaso sonke isikhathi. Manihlanganyela nithi niyamdumisa uNkulunkulu ngomoya nangeqiniso, nifakazelana ukuthi uJesu Kristu uyinkosi nomsindisi empilweni zenu, ukuze wonke umuntu ahlolisise imfundiso asuke ifundiswa nasuke ishunyayezwa ukube ngabe iyafakazelwa imibhalo engcwele. Ku-YouTube sharisha ilink izwi lenkosi uJesu Kristu. Ake sigobise amakhanda, sivala amehlo, sibonge uBaba wethu osezulwini ngalesikhathi samanje ukuba sikwazi ukuthi sizwe izwi lakhe. Baba wethu osezulwini, malingcweliswe igama lakho, umbuso wakho mawufike, intando yakho mayenziwe emhlabeni njengasezulwini. Usiphe namhlanje isikwa sethu semihla ngemihla, usithethelela amacala ethu njengoba nathi sibathethelela bonke abasonayo. Ungasingenisi ekulingweni kodwa usindise kokubi, ngokuba umbuso ungowakho namandla nenkazimulo uJesu Kristu inkosi nomsindisi. Amen. Balaleli nani bazalwane, yamukelana umfowethu uMhlengi Zondi ozobe sihola ngokwemfihlakalo yemibhalo, umoya ongcwele ekhazimulisa inkosi yamakhosi, yena oyinhloko yebandla uJesu Kristu oyinkosi nomsindisi. Sheshisani nithatha amaBhayibheli sihambisane kule ndlela yobungcwele neqiniso egameni lenkosi uJesu Kristu. Amen. Ngibingelela bazalwane egameni lenkosi. Ngibingelela bazalwane egameni lenkosi uJesu, umnini amandla onke, inkosi yokuphila. Silokho sithule bona ubufakazi ngawe imibhalo ukuthi yinye inkosi, yinye inkolo, munye ubhaphathiso egameni likaJesu Kristu. Siyambonga uNkulunkulu ngalesikhathi asenzile njengamanje ukuba sikwazi ukuhlanganyela egameni lakhe, sibonga simdumisa njalo ngomusa wakhe asenzele wona kulokuphila kwethu esikuphilayo kulomhlaba, lapho khona siyizivakashi nje khona. uNkulunkulu eshambakele, usasivikele, usasilondile
engafuni ukuthi sibhubhe kepha sifinyelele ekumazini ngokomoya nangokuqiniso ukuze sipheleliswe sisindiswe kuye siphile naye ngalendlela le asabele ngayo sonke ukuba fanele sifinyelele kuyo sithole ukuphila okuphakade ukuze ke singezulahlwa nabazolahlwa. Kunemimoya emibi ngalendlela le ekhona ngeke siyibone ngamehlo kepha umoya omubi mesungenile kuwena uyakwazi ukuthi uvele ngesenzo ukuthi unomoya onjani. Umoya asuboni kepha sibona ngezenzo ukuthi umuntu unenhloboni yomoya. Umoya asuboni ngisho amadimoni imoya khona siboni kepha sibona ngezenzo ukuthi umuntu unenhloboni yomoya. uJesu mekhipha amadimoni ukhipha imimoya isuke kubantu igoloza ukuphuma noma ihlezi umuntu imenzisa izinto ezingalungile phambi kwamehlo kaNkulunkulu. Njengoba kuthiwa kunendoda eyayihlezi emathuneni bayibopha ngazo zonke inhlobo zezibopho eziqashula izisika ikhala kepha uJesu wafika kuyona wayikhulula. Emva kwalokho kuthiwa yabuyela yaba sesimweni babona amadimoni engena kwizingulube zangena ezingulube olwandle zaphoseka khona. Ababelusa izingulube bahamba bayobikela abanini bomuzi ukuthi hey nangu umhlola. Babuya abanini bomuzi bebona lento le baphatheka kabi base bethi uJesu akahambe ubona. Le ndoda le sebeyibona isesimweni esilungile ihlezi ngasezinyaweni zikaJesu. Base bethuka uJesu wathi sehamba le ndoda yathi hayi nami ngifuna ukuhamba nawe. uJesu uthi no, hamba uye kwabantu bakini bakhombisa amandla kaNkulunkulu nomusa kwenzele wona. So uNkulunkulu uze la kuthina ngendodana yakhe ukuzolwisana nemimoya ebamba abantu. So mengikhuluma ngemimoya umuntu okholwa kaShembe unomoya wakaShembe umbambile. Umuntu okholwa ukuhlaba izilwane afaka iziphandla unomoya wakhona umbambile. Umuntu othanda ucansi olala ngaphandle komshado ohambelana nabo bonke abantu unedimoni lakhona elimbambile. Umuntu wesifazane othanda ukufaka izinwele nezinzipho nokupenda ubuso unomoya inedimoni lakhona elimbambile. Ekungelula ukuthi lamadimoni aphume adinga uJesu uqobo lwakhe. Uma umuntu ebhema ugwayi unedimoni likagwayi elimbambile ngeke azalibone kepha isenzo esikhombisayo. Umuntu onenkani ongezwa unedimoni lenkani elingezwa. Umuntu odakwa utshwala unedimoni lakhona. Umuntu odla kakhulu unedimoni nomoya ukudakwa utshwala. Umuntu onamanga unedimoni. Lezi zinto imisebenzi le ongaboni umoya ngamehlo but ubona ngesenzo ukuthi lo muntu banjwe uluphi uhlobo lomoya. So uma uJesu ethi egameni lami bayakukhipha amadimoni bagcobe izinyoka abaphathe izinyoka bagcobe ofezela, lokho uJesu usho ukuthi ngezwi lakhe yonke imibuso yobumnyama iyokhala ngaphansi.
ngegama likaJesu uma lishunyayelwa ngendlela uJesu ayiyo yonke imimoya abona abantu abeza la kuthina njengamanje bekholwa bekhalela leli vangeli sebephuma emabandleni sebeyeka imikhuba bevuma izono zabo labo bantu benza lezo zinto ngokuba uJesu usesebenzile amadimoni ayaphuma awakhishwa yimina amadimoni uthi uJesu ngegama lakhe kuyophuma amadimoni kuyobeka izandla kwabagulayo baphile ngegama likaJesu. So akukho kukhomba mina ngegama likaJesu ngisebenzisa igama likaJesu. Amen. Ngomthetho wakhe anginike wona ukuba igama lakhe ngilisebenzise kulabo abaphukileyo izinhliziyo, kulabo abadukileyo endleleni, kulabo abayizimpumputhe libavula amehlo izwi lakhe, kulabo abangezwa libavule amadlebe, labo abayizimungulu nabayizithulu libavule umlomo libaqaqe ulimi, abayizinyonga abangamavila libasukumise bakhuthalele ukuhamba nenkosi ngezwi likaJesu. So leli vangeli akulona ivangeli lemali ukuba kuya ngokwenyama ngabe le vangeli liyadayiswa njengabo bonke abafundisi bathi ngokukamoya qha leli vangeli lensindiso lizolwa nemimoya yamadimoni abusa izinhliziyo zethu. Kunamadimoni anzima avela esihogweni enza ukuthi abantu babambeke ekutheni bakholwe iqiniso ngokupheleleyo. Idimoni lomuntu wesifazane olulukayo, idimoni lomuntu wesifazane ongafuni ukumboza ikhanda lakhe, idimoni lomfana ofuna ukulala nabanye abafana, idimoni lendoda eshaya abantu besifazane, idimoni lendoda efuna ukuchitha igazi bulala abantu, idimoni lokugebenga. Amadimoni lawo abulala umuntu kaNkulunkulu. Ukuba leli dimoni langena ngalesikhathi uAdam noEve besengadini. Ngalesikhathi uAdam noEve besengadini wafika umoya kaSathane kuEva wazombuza ngezinto vele uNkulunkulu aziyalile ngaye uAdam ukuthi angazenzi. uEva nawe uyazazi. Kepha uEva waba nengxoxo nalomoya waze wahuheka ekutheni azafise ukwenza izinto eziphambene nomyalelo. Uvulela ini umnyango amadimoni. Ngo-2020 ngaqala ngafuna insindiso. 2021 ngahlangana ngangena emanzini. O2022 ngabhabhadiswa ngaqala ngalandela. Ngaze ngagcwaliswa nguMoya Oyingcwele. Ngaqala ngafundisa 2022. Sengifundisa nganentshisekelo enkulu. Ngiziphilele enyameni bengibhema ugwayi bengeyela intwambe nguzonda ugwayi kepha bekuthi mekufika isikhathi sokuthi ngidaka utshwala ngibe ngubhema ugwayi. Bengithanda insangu kakhulu. Ngibhema insangu strong. Ngangithi akekho ozongihlukanisa nensangu. Bantu besifazane ngangafebi ngalendlela ukuthi ngangibathanda ngibalandela no. Ngangithi bese ngidaka utshwala bese kuvuka ukuthi hamba eclubini, hamba e-restaurant, hamba uye bar. So eCape Town uhlala edolobheni, nje uhlala edolobheni yonke into iseduze. Mawufuna ukuphuma uhambe eclubini, iclub ikezansi komgwaqo. Ufuna ebar, uhambe kakhulu. Zonke izinto zikeduze ukuhlala phakathi edolobheni. So ukuhlala endlini, thenga ugologo uphuze, uhlala umculo nobhema insangu, bese lithi le demon no hamba. Fanele wena eclubini, ugqoka uswaye kuhambe uyobona uzothola izingane lapha yana. Engqondweni yami nginale demon elithi mina fanele ngithandana nezingane zaphesheya kuphela. Noma hayi siyathandana ngijola nezingane zaphesheya ngifeba nazo kuphela. Intombazane eSouth Africa cha angiyifuni. Nginalokho engqondweni yami.
lezi zinto engizikhulumayo ngikhuluma ngemoya madimoni bekade ngibambile. Bengithandana intombazane yaseCanada, njengoba ngithandana intombazane yaseCanada nje ibihamba njalo itraveler ye Istanbul ye amanye amazwe yeko Turkey ihamba amazwe ahlukene. So mina mengisele la ngemumva ngoba amantombazane ayangithanda. Kulula ukuthi umuntu wesifazane angitshele ukuthi ngimuhle. Nami ngibona ukuthi hayi ngimuhle vele ngoba sengitsheliwe. Kepha ngikhula emlazi bengikhula ngitshela ukuthi hayi umumbi wena. Mengazi lo. Ngithe sengithola abantu abazongitshela ngimuhle ngagcina sengikubona lobuhle mengizibuka esibukweni. Ebekade ngakubona. So manje njengoba ngiphila lempilo le ngenza noma ngabe yini engithandayo. Bathi mase kufika ukukhanya ukuqhelelanisa nezinto obukade uzenza uzibona sibalekile. Bengiphuma ebusuku ukulula ukuthi ngifone le ngizofona khona ngizokufika ngamukeleke ngoba yini usathane uyivula yonke iminyango yokufa. Ukuze uweze ubone ngazi ukuthi ke sikhona isidingo sokuyeka lempilo le. Understand? So ngaphila ke lempilo le uNkulunkulu wazwafika uthe bese efikile wangikhipha. Bekuloko kususwa nga1 izinto ebengazazi ukuthi ize uNkulunkulu akazifuni. Eloko esusa waze wagcina esengikhombisa ukuthi ubani. Ngase ngimazi ke, ngase ngiqala ke ngifunda ke indlela zakhe ke ngafundisa nabanye abantu. So ekhambeni kwami ke sahamba saze sasuka eCape Town last year seza la. Zonke lezi zinto ngizishiye ngemumva. Ebengizenza. Manje ngoba sifica lemgweleni kuthiwa khona lento ekuthiwa iLord's Supper noma isidlo sakusihlwa senkosi uJesu. Kuphuza iwayini nesinkwa esingenamvubelo. So njengoba kwenzeka lento le uqala kancane ngoba phela iwayini leli liyaphuza linodakala ngithi mina ngiyakwazi ukudakwa ukuthi into enjani. So uma ngiphuzile iwayini layithinde le ndawo ngokwentshisekelo uma usaqala awunaki kuba yini nje ukuthi hayi sengiphempile omngcwele. Bathi ukuhamba kwesikhathi ngithe sengifika la kwaMashu aqala manje ngaphuza ngokweqile iwayini khona sengikholwa ngishumayela. Sengiphuza ngokweqile ibhodlela ngiliqede. Waya ngaqedwe amabhodlela awu2. Waya kweqa. Sengidakwa iwayini nginganakile. Angiphuze emini ngiphuze ebusuku bese ngizoyolala. Sasuka kwaMashu seza le Hammersdale. Nawo lo mkhuba lo sakhona. So lo mkhuba lo njengoba ngilongenza lento anginakile mina ngitshela ukuthi hayi angiyenzi vele isono ngiyaphuza bese ngiyolala. But mina sengisidakwa sewayini. Sithe mesifika la safike sahlala isikhatshana. Lento yaqhubeka yenzeka. Engangokuba kuthe sekufika ke manje ngoba sengivule nomnyango wewayini ngithi futhi sengivula umnyango oqala manje wokudakwa. Seke manje lo moya sofuna ukuvulela eminye iminyango manje. Yabo. So ifoni ihlezi sesandleni ngoba ngiyisebenzisa izinto eziningi. So ngalinyanga ngihleli ke la kusofaka ifoni ke ngiyayibuka ngize ngihambe ke YouTube sengingene ke kulomuzwa ke wokuthanda ukudakwa iwayini. Ngize ke ngingene siseke kulo moya lo ungibambe ngqi. Ungivuliseke manje ama-video amantombazane anqunu. Kwakuba sesingenile ke isona. So ukuphuma lapho manje sekumsebenzi onzima ngoba ngakusasa ngivuka ngiyazisola ngokuthi ngihambe ngobheka ama-video ocansi. Ngaphinde futhi emva kwaloko ngashaya indlwabu. Sengingcolile manje mina. Namadimoni asengenile. Sengiyazisola manje ngakho konke engikwenzile. Amadimoni kade ekhishiwe ngokunganaki nangokujwayela aphinde futhi mina ngawavulela lo mnyango amadimoni angena. Akukho lula ukulwa usathane sengaphakathi kwena. Udinga wena ukuthi uzile ukudla, uthandaze, ukhale kuNkulunkulu ukuthi akukhulule
ngokuba ngiyakutshela mzalwane ungasho ukuthi wena usindisiwe kepha usafeba kepha usaqamba amanga kepha usadaka utshwala kepha usaphinga kepha usafaka upende ebusweni noma ubhema ugwayi awakosindiswa ngokuba zonke lezi zinto ezingcolisa umzimba wakho noma ngabe thi ubuziyekile uyabuyela wena uvulela umnyango amadimoni ebekade ekhishiwe kuwena. So uma kukhishwa idimoni kuwena ukhishwa lo moya wenkanuko obukade ukubambile unganakile wena. uJesu mechishiya loyo nto kusho uJesu utshela lelo dimoni elikubambile uthi phuma kuyena dimoni. uJesu kuphela okwazi ukukhipha lelo dimoni. Ngeke ngini bangakushaya bangakubulala bangakubopha ejele lelo dimoni ngeke baze balikhiphe. Ubona uma begcwele amajele bephuma phinde sokwenza ubugebengu ngokufanayo ngoba amadimoni ayambusa. Ngoba amadimoni abakhishwanga. So ngenza isibonelo ngami ukuze ngeze ukuthi mhleze ngikhomba abanye abantu. Mina ngikwenza isibonelo ngami. So ngabuya ngabona ukuthi no njalo mengithi ngidla isidlo sakusihlwa leli dimoni leli lifuna ukungivuselela le yankanuko leya. Ngaze ngathi no right ngizoke ngithi ukuma kancane ukudla isidlo because njalo leli dimoni lithola indlela ngale mengathi ngiphuza iwayini isidlo isidlo nje lifuna indlela le dimoni futhi manje lifuna nokungekisa ukudla isidlo sakusihlwa. Understand? So manje ngaze ngithi ngizoke ngime ngicela uNkulunkulu asuse leli dimoni liphume liphele. So ngeke uze ukhishwe idimoni ungafuni. Ngeke ukhishwe idimoni ungafuni. Futhi abantu abafuni ukhishwa amadimoni ngoba idimoni melihleli kuwena lihlala kamnandi likwenza wena unethezeke. Uleyo nto le ufuna ukuzilandulela ngesenzo sakho esibi. Idimoni elenkani elomona elenzondo elokuthanda ukuphikisana amadimoni lawo. Uthi ke bese ukhuza lo moya impostoli athi ke nize ligade ningaqedani ningadlani nize niqedani. Ngoba yini lo moya lo ukuthi uma ubukomunye umuntu umkale ukuba ufaka wena lo noma ngabe ungcono wena nginaye umoya omubi kakhulu lo. Ayikho into emnandi yabona ayikho uJesu uthi ayikho into eyenzakala ebumnyameni engeke idalule ukukhanya. uJesu uyiqiniso. Ukuze ngikwazi ukuholela abantu uJesu mina fanele ngiyiphile impilo yeqiniso. Fanele ngilikhulume iqiniso. Uma ukuthi mina ngizosaba ukuthi abantu bazongibuka kanjani umuntu ngeke aze akwenze lelutho. Naye udinga usizo njengoba nawe udinga usizo. Sonke sidinga usizo. Kanti indaba kwincwadi yamaRoma sahluko 3 verse 10 ikhuluma lento engitshelayo uthi uNkulunkulu ubhekile phansi kubantu efuna ukubona khona elungile uthi akhona oyedwa olungile. So sonke sidinga usizo ukuze ke sikhululwe kulamaketangu khona abantu asebekhiphe izisu abangazazi laba basathandi. Khona abantu abakhipha izisu engathi into engenalo umsebenzi. Leli demon selwenze wa comfortable ekutheni wena uyenze lento yokubulala igazi engenacala. Ekubeni vele wenza isono sokulala ngaphambi komshado. Khona abantu ababanjwe umoya wesifazana besilisa ababanjwe umoya wendlwabo nokuziphatha emzimba yabo. Abasathanda abanye kepha leli demon ngiyalazi. Idemon elikwenza ukuthi wena ungabi nakho ukwazi ukulawuleka emzimbeni wakho. Leli demon seliyakubusa bekela kukwenza wabone into ezokwenza ukuthi uvukele lo muzwa. Ungafuna ngisho itoilet ungafuna ihlathi ukugcwalisa lenkanuko le. Demon lotshwala likhipha ebusuku. Likhambisa ubusuku bonke lingakususa le Maritzburg likuse eThekwini. Kungekho utshwala eMaritzburg uyofuna utshwala eThekwini. Idemon likatshwala. Demon lokufebe lingakususa ekhaya likuse nje endaweni lokho ozobona khona abesifazane benqunu. Sasinawo lo ngqondo nomunye umngane wami eCape Town ukuthi nje sebeach sifake izibuko.
sifuna ukuyowasha amehlo sithi siwasha amehlo abantu besifazane banqunu sabe sincomi izinqe esizithandayo yabona ke yabona emnganami you understand ukuthi sibanjwe idemon enzima kangakanani ukuhamba nje uyohlala ngasolwandle uhamba uwokhe nakhona ufuna ukubona abantu besifazane benqunu idemon eninzima lelo bengeke ngimshumele lo Jesu ungazange ngikhulule kumademon bengeke nimamukele lo Jesu lo ningazange nilizwe izwi lakhe lobufakazi kimi usathane kufanele umhlambulule ngalezi zinto ezincane akonzisa zona ezimbi vuma ukuthi wena ubanjwe idemon lamanga vuma ukuthi wena ubanjwe idemon lenkani vuma ukuthi ubanjwe lezo zinto mawuzivuma uNkulunkulu uyakwazi ukuthi asebenze kuwena kepha mawugweva nalezo zinto uzigodla uzibeka neno ngeke uze wena usindiswe ngisho usuthanda usathane ukhishwa ngeqiniso emzimbeni womuntu umoya wamanga nomoya kaSathane amademon akhe ukhishwa ngoJesu Kristu fanele ukhulume iqiniso njalo ulenze iqiniso njalo ukhuleke eqinisweni ukuthi liphile kuwena njalo mofuna ukwazi ukungcwele iqiniso likaNkulunkulu elingasolekiyo bekukhulunywa ngomngcwele beqiniso kukhulunywa ngomoya okutshelayo ukuthi hlukana namadlozi imoya le engalungile ukhitha igazi uhlabela amademoni ufake iziphandla ufakela amademoni imoya leyo enzima so uma sikutshela sithi wena uNkulunkulu ukudalile waqonda uphelele wena ubona ukuthi udinga i-tattoo ubanjwe idemoni wena lokuthi izidwebe umzimba wakho kwakuyinto embi ngaphambilini sekuyinto enhle manje ngoba sekuyistayela ukwenza ama-tattoo bonke abantu abanama-tattoo abadwebayo nabasabadweba babanjwe idemoni lokuzidweba nokwenza omaka emzimbeni wabo uNkulunkulu akakudalanga kunjalo ukuba le tattoo ngesikhathi uyenza igugu uyenza into kepha emva kwesikhathi uyakhohlwa ukubaleka kwayo futhi ayinamsebenzi kile sekuwumaka ukuthi wena usebenzela uSathane wena icode yakho leyo kaSathane ekhombisa ukuthi wena unale demon leli wena demon okufaka amazinyo ama-tattoo uthanda utshwala uthanda abantu besifazane uthanda impahla zokugqoka uthanda ukuswenga uqamba amanga ubhema ugwayi you understand lo mademon mangaki ubufebe umuntu oyedwa uthanda ukuzicwecwa abe muhle impahla ezinamagama kuphela bese aphinde futhi azothanda ukufaka amazinyo azihlobise umuntu oyedwa loyo bese emva lokho uzochoma aphinde futhi lo muntu lo athande utshwala namanga nogwayi umuntu oyedwa lo ngikhuluma ngaye zonke lezi zinto zikuyena yabona umuntu uthule emoya emngakanani ekumele iphume kuyena ekumele isuswe kuyena ngeke lo moya isuswe yimina ngizofika ngithi yeke ukuthi kanje abantu abaningi banako uma beshumayela bafuna ukutshela abanye kanjalo awukhuluma kanjalo nomuntu fanele umuntu umchazele izinto ezijulile ngokuphila kwakhe ukuze akwazi ukubona ukuthi hey yabona indlela engihambayo kuhambe kumnyameni angibuye ngize ekhanyeni ukuba abantu abaningi bazinikele ezintweni ezimbi abazenzayo ukudayisa ama-drugs ukudayisa ngemzimba yabo abanye bafana baqondile bambe bothandana nezitabane ngoba yini bafuna impilo esezingeni ukuba isitabane simnika ini ikhadi lasebhenki as long nje wena uzongipenetrate wena uzongilala wena uzoba nayo yonke into oyifunayo so udayisa umzimba wakho ukuhamba uyothwaya ufuna imithi ngenxa ukuthi ufuna ukuceba uyazidayisa njengo-Ahabe lithi iBhayibheli akekho umuntu owazidayisa njengo-Ahabe uSathane ongafuni ukulalela uNkulunkulu elalela umfazi wakhe uJezebeli nenkohliso so leyo nto leyo fanele ikukhanyisele iqondise ukuthi yazi ukuthi ngempela zonke lezi zinto engizibona zibalekile azili utho aziyizeleze kuthatha isikhathi ukuthi ufikelele lapho ngoba yebo isihogo sikhona yena sikhona isihogo bonke abantu abafa bengamazi uJesu bayisihogweni
bonke ngoba imoya ebabambile baholela kuphi imoya emadimoni ibelonga kuphi so bonke abantu abanemoya emadimoni bazoya kuphi so moya esihogweni awuye esihogweni ubana kusathana uJesu ekuzonda no inomoya wena ngawufuni ufuna wena uze kuyena methi ngoza kumina uthi uJesu uzani kumina nonke nina enikhatheleyo nenisindwayo ngiza kuniphumuza okusho ukuthi ziningi izinto esizenzayo ngaphandle kokuqonda uma ethi ke uJesu ungakhathazeki ngokuthi uzodlala uzogqokana ngokuba usuku uthi uNkulunkulu uyabonelela bese ethi ke ungakhathazeki ngekusasa ngokuba usuku lolodwa nezinhlupho zakhona nezinkathazo zakhona kepha funani umbuso kaNkulunkulu nokulungwa kwakhe bese kuthi zonke lezi zinto lezi uyakuzinezelela so akashonga ukuthi uzokunika yonke into oyifisayo enhlizweni yakho no uthi uyakunezelela kunezinto kunento ebaluleke ngaphezulu kwalezi zinto wena uthi uzibuka zibokhazikhazi uzithanda kunomuntu okumele aphile kwena ngaphakathi so ngitshela njalo ngisho kanje ingokuba lethi iBhayibheli landela ukuthula nabo bonke abantu nobungcwele landela ukuthula nabo bonke abantu nobungcwele ungaphindiseli yokubi ngokubi ngokuba iphendiselo ingekaNkulunkulu so uma lisho njalo iBhayibheli uma ufuna ukuphila impilo engcwele kufanele uqale uvume wena ukuthi wena wonakele wena mina ngiyavuma ukuthi ngonakele ukuze ngilungiswe fanele ngivume lithi iBhayibheli makuthi umuntu ozitshela ukuthi umile makamaqaphele ukuze angabi uma iBhayibheli ingitshela ukuthi inyama ayikho into elungile enyameni angikwazi ukuyilandulela inyama ngisho uNkulunkulu uyanderstand ngoba kwasho yena uyakukhuza ukuthi ungayilaleli inyama njengoba esho njalo akasho ukuthi iqhubeka uhlale kulento oyenzayo uthi uyaqwashisa ukuthi ungayilaleli inyama yakho ngoba igcwele ini inkohliso uthi Jeremiah inhliziyo yimbi futhi ngumkhohlisi bese athi umbhali ubani ongayazi athi mina Jehova ngokuba mina ngiyayihlolisisa inhliziyo nemidlinzo yomuntu bese ngiyamkomelisa ngokwemisebenzi yakhe so I understand ukuthi uNkulunkulu ukuholela njengokusebenza kwakho usebenzela uSathane iholo lisesihogweni usebenzela uJesu iholo lakho lisekuphileni okuphakade naye ezulwini kukuwena ke njengomuntu ukuba wena eyiphi indlela ofuna ukuyihamba ngokuba uma singavumi izono zethu kuyena asina ndawo asina budlelwane so mina ngimemeza ngibiza odadewenu abafowethu bonke ababhakiwe kwizidakamizwa emangeni ebufebeni abantu besifazane emabhlukweni ebutabaneni emadlozini koshembe izangoma abathandazi sibabizela ukuba bazophila impilo uNkulunkulu asabele yona ngoba le mpilo le abayisukelayo ayina nzuzo iyize leze imosha isikhathi sakho ngoba ikulahlekisela ngani ngobungcwele ngempilo uNkulunkulu akwabele yona uNkulunkulu usabele ukuthi sibe ngcwele singabi nomona singabi nenzono kepha umona ukhona kumuntu umona ukhishwa ngani na ngoJesu uma ethi uJesu wabela ekhuluma ngoJohane uMbhapatisi ngesikhathi eshumayela uJohane uMbhapatisi bebuza ukuthi yini kumele siyenze uthi uma ukuthi unamabhantshi amabili nikumakhelwane umuntu okudla yiphi umakhelwane eswele uyambona uswele hayi ukuthi uzovela upha umuntu ngoba nangu ukuthi ufuna umupha nje umuntu meswele ubona udingile muphe bese kufika abanye ababathelisi bentela bathi ke senze njani thina uthi ningathathi ngaphezulu kwalokho eninginikiweyo aniliswani lokho enikuholelwayo ngikhuluma nje kunabantu abenza fraud emsebenzini basayina amacheck bakhipha imkhoshosho bano connection benza yonke into eyicorruption embi phambi kaNkulunkulu uyasebenza utaxi man unemali eshaya iphakethe ustapa noma usiza udriver unemali uthi ushaya isokisi uthunyiwe kuthiwa dayisa esitolo ufuna ukuphuma ufumbethe something kuyintshontshe
awaneliswe ufuna umsebenzi wawuthola unemali oyibekele ukuthi uzoyinikwa ayikwenelisi le mali kepha ufuna umtshotsho uyacabanga ukuthi mesubanjiwe kulo mtshotsho kwakho usuphelele umsebenzi kwale mali bekade uyithola ngokusemthethweni seyiyanqamuka ngenxa yokuthi inhliziyo yakho ayaneliseki ubanjwe yini umoya womona ingakho uJohane umbhapatisi kubathelisi ke senze njani ke silo uthi ke yeneliswani yilokho elikholelwayo ningathathi imali yomgwazelo ingakho abantu beboshwa bengena amacala begcola amajele ngokuba bahluleli nabameli bathatha imali zomgwazelo bayakhokhelwa imali yabo ngokusemthethweni kumele bayinikwe kepha bafuna imali zani zomgwazelo ukuze bahlulele ngendlela engafanele lento uJesu angayifuni bonke abantu abenza njalo uma bengaphenduki kuleso senzo uyaphakathi esihogweni uzoya nje phakathi esihogweni futhi ayikho into ongayenza uma ungafuna ukuphenduka understand mase ukuthi lawa amabutho amasosha babuze nomsenze njalo uthi ningasola abantu bengenzanga lutho ningasukeli abantu ukuba khona abantu abamaphoyisa bafuna ukuhamba bexhaphaza abantu emphakathini ngoba yini ukuqala mhlawumbe umuntu akawazi amalungelo akhe lifike iphoyisa mhlawumbe wenza iphutho elincane ekubese ukuthi akhulume nawe akutshela izinto address njengomuntu onolwazi ofuna ukusiza ngoba umgadi womphakathi akayena umxhaphazi womphakathi bona bafike baqhumisa impama baqhuma inqindi bagcobe nami ngeke ngashaya amaphoyisa ihlala emlazi yayisintsana ngangiphapha kodwa okay angazi amaphoyisa zonke bathi ngidayisintsana ngoba ngena ke le ngangihlala khona ahamba wethula bayiveza basethi hayi ngeke sithathe yonke sithatha la sambeni futhi khona oyibatshelile bafuna ukukhombisa ukuthi bangibophile bangihambise ngepolice station fike ngisayine le zinto zakhona angisanda qeda isikole 11 years or 12 years ago angisanda qeda isikole sayine bangiphambe ngivale estoksini hayi bahambe balandeleke abasekhaya emlazi bafike umfana umzala wami afika azongibheyilela bese ngibheyilelile sekumele ngizokhishwa phela mina bese ngiphuma bese ngithi sengiyalala bengazi ngisazophuma estoksini hayi ngiphumeke ngize ngaphambili ereception bengifika lapha ya ngiyajima ngifukula insimbi ngangifithi so ngiphakamisa iskipa ngithi ngisula ubuso kwaje kunephoyisa lesifazane lemla ngaphambili umoya wenkanuko ungibambile ngithi mina hayi ungayibheki into zabantu yabo bese lo muntu lesifazane ahleke yabo bese kuthi lo munye oseceleni kwakhe acasuke ngoba uyiphoyisa ngithi so acasuke bese akhulume kabi kumina mina bese ngivele ngithule ngithi hayi bengidlala yabo avena vuthe lo sisi lo kusho ukuthi nami ngivusela inye idemoni lo langa kuyena hayi ucaca ukuba manje bafuna ungiphinisela phakathi hayi ngiyagoloza futhi hayi ngeke sengiphumile ngibhayileliwe manje hayi thiwa ayiwoze ndoda bangidonse kuphikiswane ke manje ngize ngidonsele ngemumva bengifike lapha ngemumva hayi phuma isicathulo phuma impama ngithi makuthiwa ngiyalwa ngingafela khona la ngcono ngivele ngithule ngishawe kuthiwa hlala phansi ngithi mina no phuma impama kuthiwa hlala phansi hayi ngihlale phansi ngithi bese ngihleli phansi lisho iquzu lemhlane emgogodlweni la endaweni yasezinsweni emunye ungigxoba lapha umbakala bami omunye uyangigxoba ubhozi uyangikhahlela omunye uyangishanga impama ekhaya ngizwe ukuthi yabo ngiyashawa labathi ke sila nawe ngeke usaphuma sobuye understand lokho ukuthi bebe akufanele bayenze lonto uma bekhona inkinga bekumele lo sisi lo ngikhulume naye angitshela ukuthi akufanele kwenze kanje noma kuthe angivulela icala athi mina ngithe kanje ngiyamsejusa mekuthi ngeze ngiyamsejusa bathi akakwenzanga lokho lo munye usebenzise ilungelo lakhe usebenzise amandla akhe ngendlela engafanele so yoba ngishawa akekho noyo ufanele ukushaya iphoyisa iphoyisa alinalo ilungelo lokubeka umuntu isandla iphoyisa umsebenzi walo ukuthatha umuntu lemvayele ejele umuntu alande ummeli wakhe atshela amalungelo akhe bese alande ummeli wakhe akhulunyele ummeli wakhe kepha amaphoyisa akhohlakele amaphoyisa athatha imali emgwazelo aphatha izibhamu ezingekho emthethweni adubula abantu basathelele bona umthetho ngezandla amaphoyisa akhohlakele amaningi so ngithe sengishaye bathi ke sokushiya la sisazo kwesidile nawe mina sengibhayileliwe fanele ngabe ngiyaphunga mina ngiyahamba but manje sengihleli la ukuthi ngisazophinde ngishawe futhi so manje kumele ngithole i-receipt yami mina ekhombisayo ukuthi ngibhayilile bese ngiyahamba angisasayithola lo receipt ngoba nami ngaphuma ngabaleka
ukuthi phela ngeke ngihlale la ngihlale ukuthi ngizoshawa vele ngihamba nje ihlo lami elingalisaboni kahle sengibona yonke into idouble manje sengibaleka nje nestation esisodwa so ngizama ukuchaza lento ukuthi uma uJohn uBhaptist ethi ke nina abantu abaphethe umthetho musani ukuganga ngomthetho nokuxhaphaza ngoba lokho kuyiqala phambi kwaNkulunkulu ukuba wena unikwe isikhundla sokuthi usebenzise ngendlela esabele ngayo kepha wena uyasixhaphaza isikhundla osinikiweyo wonke amacala esiwenzayo ngemicabango ngesenzo ngokukhuluma amacala lawo umoya ingcwele uyabhala kunembeza wakho ayikho into sekenzeka empilweni yakho sokuqala ukuhlakanipha wakwazi ukwehlukanisa okubi nokuhle ongayazi ngiyakutshela yikho noma ngabe kuthiwa kunesigameko esiyokwenza ukuthi into ekenzeka noma wayibona noma wayizwa meke wayizwa noma ivele iqhamuka esikhaleni ngakizwa lento kanti into ekhona kunembeza wakho unembeza womuntu ufana nebank elayisha yonke into aligcwali ayikho into unembeza wakho ongayazi ngawo ngisho ebusuku uphupha yini usukuphupha izinto ezingezazi ezenzakalayo uphupha ngabantu abaziyo ngoba bakunembeza wakho ngisho uNkulunkulu enza iletha iphupho wenza umfanekiso ngezinto ozaziyo ngoba unembeza wakho umoya ingcwele usebenza ngawo mekhuluma usungakhulumi nenyama usakhuluma nomoya mekuthiwa unomoya kumuntu umphefumulo uNkulunkulu ukhuluma nomphefumulo inyama ayikuyona yazile zonke lezi zinto esizikhulumayo inyama igcwele inkanuko umphefumulo ugcwele ulwazi akuyona inyama yami yazi lezi zinto umoya kumina owazi lezi zinto so izinto engizibonayo zihlala kuphi awuziboni kumina kepha izinto engizaziyo zingaphakathi kumina umoya wami unembeza wami bethu abantu bazokwahlulela ngonembeza wabo unembeza wakho uyazi uma wenza okulungile noma ongalungile uma wenza okulungile uyakutshela inembeza wakho ukuthi kwenza kahle uma wenza ongalungile kuba khona impikiswano ekhona phakathi kwakho nonembeza uthi hayi uthi unembeza cha ungayenzi lento la ayikho right ingakho abantu bathi umoya ingcwele bekhuluma nabo ngezwe elincane umoya ingcwele ukhona kuwena phela niyamsitha ngokuthi siba nenkani ingakho uJesu methi ke omunye wabameli manje umoya ingcwele simbona kanjani uthi umoya ingcwele akuyona uthi njalo umusa kaNkulunkulu sibona kanjani uthi umusa kaNkulunkulu akuyona into ongathi uyayibheka ukuthi yeza noma izoza into ekhona ngaphakathi kwena ifuna ukwambulwa ukuba uNkulunkulu wadala umuntu ngomfanekiso wakhe so umbuso kaNkulunkulu uyasitheka usithwa inkanuko nesono esisenzayo ngalo ndlela leyo unembeza wakho unalo lonke ulwazi lwezinto sokuwazenza ezimbi nezinhle ziphakathi kunembeza wakho so abanye babuza ukuthi abantu ke bangazange bamazi uJesu bayokwahlulela kanjani ubhalwe phansi eBhayibhelini ukuthi labo abonile bawazi umthetho ukuthi bebeyazi lencwadi bazokwahlulela ngani ngale ncwadi kubhalwe kwincwadi yamaRoma lokho sahluko 2 uverse 12 13 14 bese sike labo kepha bangazange bamazi uNkulunkulu bona bazokwahlulelwa ngani ngonembeza wabo so khona lento engisho ukuthi ukulunga ngabe ukulunga unako noma cha khona abantu abangakaze bezwe ngoNkulunkulu ngomhlaba ungaka ivangeli nakufinyelele kubona khona abantu abangamazi uJesu abazobebefa bengamazi uNkulunkulu noJesu bese kuhlolwe ngokuhamba kwabo emhlabeni ukuthi ngabe washada walala yini engashadile waqamba namanga wakhohlisa yini ubebaxabanisa nabantu ubexolela yini you understand ukuthi uJesu uzosifundisa izinto vele uNkulunkulu azifakile kuthina ngokwendalo yapho uJesu uzozivuselela lezi zinto ukuthi masibe nazo ukuze sibe nokuphila okuphakade ukuba iyona into eshodayo kubantu abaningi ukuthethelela ukuzwela ukuthanda yini ukuthula ukuthokoza nabanye abantu so lamadimoni lawa usathana walethayo walethela ingxabano nenzondo le dimoni langena ngobani nguKhayini uKhayini wazonda umfowabo
emzondela nje ukuthi unikele kahle enkosini. Lento oyenza songaphakathi esontweni sokuthi uyakholwa. Uthi yazi ukuthi uBright uzitshela ukuthi ukholwa kakhulu uBright uyangicasula. uBright uyakhulekela uyadumisela uyayifundela uthanda uNkulunkulu. Yini engicasulayo ngokuthi ngabe nami ngenza njengoba enza uBright. Ngabe nami ngiyamukeleka uNkulunkulu. Usho njalo uNkulunkulu kuKhayini. Hallelujah. Jesus. Ilo nto leyo sibenzela ukuthi uma umakhelwane akho enza kahle uNkulunkulu nawe bukela kuyena uwenze kahle. Yini wena ubone izinto ezirong ngayo? Kune demoni kuwena elikulwisayo ukuthi wena ungakholwa kuNkulunkulu ubheke umakhelwane wakho. The same thing enhlezi ngisho ukuthi ngiyashumayela kepha abantu abangizwa babheke mina abafuna ukuzwa izwi abafuna ukubona imisebenzi kaNkulunkulu ukuba uSathane ubenza bavaleke ukuba babone izinto zikaNkwena namandla kaNkulunkulu. Bona babheke bani babheke mina balahlekelwe yini insindiso ngoba sebenyanya mina ukuthi mina ngiyamemeza ngiyashumayela mina ngibatshela izinto njengoba zinjalo. Bona bafuna abantu abazobancenga. Isikhathi sokuncengwa sakho mzalwane uJesu umebuya uzofika nje ngiyaseka. Ngeke azanincenge ukuthi hayi phela buyani sengizobuya manje hayibo. Angithandi ukuthi ngibhuphe hayibo. Into ukuthelo yakhe yibi mzalwane. Noma ngabe ngiyamemeza noma ngabe ngisho quiet. Into ukuthelo kaJesu yibi kakhulu. So njoba ngimemezele ukuthi wena usindiswe. Hallelujah. Uma uzibona ulungile emehlweni akho uyazikhohlisa. Ngoba khona abantu abathi mina ngeke ngisindiswe futhi ngeke ngiwahlabela amadlozi ngiziphilela. Uphilela abantu ngoba uyamazi ukuthi khona uJesu. Uyazi lithi iBhayibheli ungabi isivivi. Shisa noma ubande. Akekho umuntu ongathi ngoba the same bantu abathi ke mina impilo yami ngiziphathele. Angeke ngikholele kuJesu futhi ngeke ngikholele emadlozini. Uyafeba kodwa. Khona kuSathane. Uyawubhema ugwayi ngoba wena umathanda ngithi. Hayi mina ngiyabapha nje abantu imali uyahleba nje. Lo motho uzondi. Uyafeba into ema ngabantu abakhulu abantu abangafuni ukusindiswa nento abaxoshaya insindisweni ukufeba yabona umoya wemfebo lo enkanuko yocansi nokulandela abantu besifazane abafaka abaningi abayixoshisa emngcweleni abantu besifazane abakhipha emngcweleni ngoba abakwazi ukuzihlobisa ngale ndlela leyo uSathane afuna abazihlobise ngayo. Yabakhipha lonto emngcweleni. Lezinto lezi siyazibuka nje. Linzima le demoni elimbambile. Sikhuleke. Angikwazi ukuthi ngizofika ngithi yabona nali demoni elimbambile ngoba abanye abantu abezwa. Uvela uthi uyangijaja. Bengimla ngintshela zonke indaba zenu. Lowo oyinhlabathi evundile izwi lofike lifake enhlabathini evundile imbewu bese emva kokuphuma izithelo ezifaneleyo. Ingakho ubona abantu bephenduka bethi yazi bengifeba. Yazi bengithanda impahla zasezweni. Yazi bengifaka amacicci. Yazi bengipenda izipho. Ngiyabona ayinamsebenzi lo. Ingane ziyalamba. Thatha imali yeqolo, imali yesondlo sezingane. Uyofaka izipho emgaqweni ufuna ukuzenza muhle ngeze ukuze ufebe kahle abafana bakubona. Ithenga impahla ezinimpintshayo. Khona abafana beziloke benilangazelela. Yazi abantu besifazane athi ngihamba nje la izolo emgaqweni. Abantu besifazane emgaqweni bahamba nqunu manje. Ngokusemthethweni. Ayikho into edayiswa esitolo umuntu esifazane emkhululayo nje egqoka. Yonke into edayiswa iningi labo bayazithanda lezi impahla ezibabambayo ezibaveza emingemumva nemingaphambili. Nama cleavage namabele. Lezi impahla ingubo ezithayi engazi ukuthi icondom. So uyahamba vele ngathi inyoka nje manje ubuka wonke amabele akhe uyabona ama hips akhe ubona ongaphambili akhe ubona ngemuva ubona ngisho iphedi ukuthi lihamba. So uyabona ukuthi umuntu wesilisa ulingwa njalo nje. Umuntu wesifazane uthi uqalaza ngapha uthi ufuna uzohamba uzubheke phansi. Abantu besifazane abafuna ukugqoka ama cleavage angaphandle, stomach out, izikete ezifishane ezifuna ukuveza ingaphambili. Izwe lonakele ngoba ligcwele ubuhosha nobufebe nobusodoma nobugomora. Lethe kwini bengayikho indaba yokutabane. Ngifike eCape Town ngazi ukuthi kwafika i-truck umuntu ubona isitabati sithwala i-truck sifike sichithwe eCape Town izitabane. Ngisho umuntu ongazitsheje isitabane uzwa ngoba sewuzwa ke la kuthiwa ubani isitabane. Ngathi ngelinye ilanga sejimini ikengeke le bafana bamodela behlezi beloko beze nginaka ngingabanakile ngezijimela ngedwa. So
mina abafana ngihlezi ngibabona behamba ndawonye ngisho ethi hayi squad abafana nje ngoba phela abafana bajwayele ukuhlala kanje yabo ayi baze basondele ngelanga lomunye afika azojima nami bese emva kwalokho athi uzonginika ulift ngiphume lo mfana wase France anginika ulift uhamba ngemoto enhle kanjani singena emotweni mina ngikhulume ngigxeke ijabane emotweni avena athule nya akaphindanga wangikhulumisa kwakungibingelela nje kuphela ngibingelela lapha kude ngangazi ukuthi isitabane angisho umfana mina ngibona befaka amacici le emakhaleni ngathi ingulube noma inkomo lezi ezithiwe zigweba ukuthi zingasancela so manje mina ngikhuluma ngokungazi nje umfana kanti isitabane sengiyeza kuthiwa uthanda nomunye umlungu wase France lo mlungu uhleze simeme emaphatheni kunamaphathi ngwane namba yami lokho ngithethe ufike kunephathi endaweni yale phathi lo ufike mina ke ngimbona umuntu eqondile kanti ubhizula nawo abafana laba abamodelayo ngiyakela mina ukuthi imimoya leminyango miningi inzima eCape Town ikubuka izitabana amakhehla amadala abantu besifazane bayitabana abantu besilisa yonke into ngazi ukuthi fashion ufika abantu beqondile athe umfana afike lo moya umngene khaxa uyambona kusethusa eJola nomunye udirector ukuze athole imisebenzi ulala lo bahamba amaklabhini usembona yena ngusebehave sekwentombazana ha ngiyamazi nje yabona umoya kaSathane uyakwazi ukuhola ugcine sowenza izinto ungaqondi ukuthi ufike kanjani la khona uzibuza ngifike kanjani la ibuye ingqondo ukunembeza kwakho ukuthi hayi uyakhumbula wena ukuthi wathi wena ufuna udumo wena ufuna ukuba famous ufuna ukuba sezintweni lo mhlaba lo yabona impela ephile labantu abalapha phezulu ama fashion designer aba design impahla lezi zibona izingcephe ezivela emaphepho book imosela abantu bayitabana impahla abazenzayo asinayo iminingi ungagqoka impahla olujolo ukuthi abantu besilisa kanti yakhona besifazane sekudidisiwe ngokuthi i-advertise obani umuntu wesilisa kepha inobutabane phakathi so uzobona nezitabane zigqoka kanje ubona abafana ama-Americans nama-rappers lawakhona abuye agqoka iziketi kuthiwa i-fashion afuna ufaka lo moya ubutabane sewufake kubona ukuthi uthelelwe nina kumele niphathe amaphesi nabafana emgaqweni njengomuntu wesifazane Sathane uyaqeda ngabantu niyaphela ingane yakho uyibona yathi iqondile seyiqala seyifuna ukushintsha indlela yokugqoka seyifaka amacici umfana yonke into ayibona ku-TV ufuna ukuyenza sebefaka amabhonke emqaleni nazingeza umqala amhlophe sebonakele baningi abafana abalalana bodwa khona amadoda ashadile aphuma yolala namanye amadoda ashiya umshado wabo leli demon leli alidinga umhlengi vuma ukuthi wena uJesu uyinkosi uyakusindiswa ngisindiswe ukuvuma ini izono zami ayikho into efihlakele ngami impilo yami ifana nebhuku ngofuna ukwazi ayikho into engikutshele ngayo mina ngami ngempilo yami hayi ukuthi ngisuke ngichoma ngisuke ngikutshela nje ukuthi mawukuthi ufuna ukuzwa ngami angaze ngilale nomunye umuntu wesilisa ke ngebhadi angaze ngilale nomuntu wesilisa sengihlakaniphile ukuthi nje ngihambe ngiyofuna ukulalwa noma ngilale nomuntu wesilisa angaze angisho ukuthi ngingcono so iyona lento mhlawumbe engongenza ngizisole kakhulu empilweni yami ngingabi nakho ukuthula kuho wonke ukufebe bami uNkulunkulu wakusindisa ngangathola ngisho igciwane ukhona konke engidlule kona uNkulunkulu wangisindisa ngangafa ngoba bengumuntu onesandla esilula ya inqindi nempama beyiqhuma manje yini because nami ngikhulwe ngixhashazwa mina ngikhulwe ngixhashazwa nje kabi ngishawa ngihlanganyelwa konke lekha emlazi ngathi ngikhula khona besihlanu umfana omncane umndeni ongilamayo lo wasekhaya washona wayehlezi exhashazwa ufike ngiyolo bekushawa mina uzokwenzani uzokhala mina ngithi ngiyakhala ngiyotshela umathi uma hamba phinde khona uyaphila ubalo hambolo ulokhu utshela izinto ezingalungile uzulwe njalo ngathi ngekhaya ebhulwa abafana bakhona bafike bangixhaphaza bangishaya so bengenawo lo ngqondo leyo ukuthi mina nami ngifuna ukuthi into ngisolve ngodlame umuntu wangishaya ngempama ngifunda u1 2004-3 wangishaya ngempama ngaloso sikhathi
2010, 2009 ngacishe ngambulala ngesando ngokuba wenza into eyangenza ngakhumbula into ayenza ngisemncane. Ngahamba ngithunyiwe ekhaya kuthiwa ngiyothenga insipho, mina ngafike ngabeka insipho ekhaya ngathatha isando ngihambe ngiyakhala ngiyekuyena. Ngafika ngamshanga esando bangilamula abantu bamthatha bammalekisa. Yini ngisabambe inzondo negqubu nenhliziyo elikhulu ukuze ngifeze lento le ukuthi kuphume lento le ukuthi bangazi bonke abantu ukuthi ngubani. E17 ngasha umuntu kwabuye abantu aba more than 50 bephethe imbazo, bephethe obhushu nezinduku. Lo muntu uhamba oqamba amanga wathi ushawa abantu abaningi kanti ushawe mina ngedwa. Semese befika labantu ngomusa kaNkulunkulu uJesu wayekhona wangisindisa ngingakomazi uJesu. So uma ngithi uphila kwami angazi ngifike kanjani la, ngakho ngiyakutshela ukuthi umusa kaNkulunkulu ususanele sonke. Siyaphila siyasinda ezintweni, angakaze ngilale esibhedlela izinyanga, angikaze ngilale esibhedlela ngigule. Angigulele esibhedlela. The only time ngesibhedlela mangilimele. Ngiyakhona uye esibhedlela ngilimele ngagcina eCape Town. Ngisanda kufika eCape Town. Ngadakwa utshwala, iwayini. Sasiye beach noAndile. Bese sibuya kusuka umsinde eTexini. Bangishaya ngensimbi lekhaya. Ngahamba ngothungwa. So, lezi zinto engizishoyo ngiyaxoxa nje umusa kaNkulunkulu empilweni yami. Ukuthi uJesu ungisindisile ngoba ngimile la, angimile ngoba naku mhlambe ngazalwa ngiyingcwele. Mhlambe abanye abantu bathi mawubona ushumayela batshela ukuthi uzalwa nje. No. uNkulunkulu yonke into uyibekela isikhathi sayo. Ukuthi bonke lobufakazi bempilo yami ngelinye ilanga kuyosindisa omunye umuntu aphume naye. Uzona zonke izigameko. uJesu Kristu inkosi. Sinika incwadi ezenzo 2:38 ukuze lemoya le esalisa abafowethu nodadewethu uma uJesu esethintile inhliziyo zabo sebezizwe kahle izwi uthini? Pendukani yiloyo naloyo abhabhathizwe egameni lika Jesu Kristu kukho ukuthethelela kwezono zenu khona niyakwamukeliswa isiphiwo sikamoya oyingcwele ngokuba isithembiso ngesenu esabantwana benu esabo bonke abakude bonke inkosi uNkulunkulu wethu yakubabiza wafakaza nangamanye amazwi amaningi wabayala wathi zisindiseni lesizukulwane esiphambeneyo kulesi sizukulwane esiphambeneyo. Bonke abantu abafuna ukuzisindisa mawufuna uJesu angeke uphoqwe, ngeke uze udonswe, wena nje uzozwa uJesu bese emva kwalokho ulandela uJesu. Ingakho athi uJesu uma umuntu efuna ukuza emva kwami makenze njani? Akathathe isiphambano sakhe angilandele izinsuku zonke. Zidele. So abona kutshele ngeke ngize ngikhiphise imakeup, ngeke ngize ngikhiphise amabhluku umuntu wesifazane, ngeke ngikhiphise ingubo umuntu wesilisa. uJesu kuphela uzokuphumulisa lezo zinto. Hayi mina. Ningasho ukuthi amaKristu ayajajana, no. Izinto engifuna ukuza nazo uJesu akazifuni. Meniza ninazo uthi zilahleni bese lipheleliswe kuyena. Ingakho ekhuluma noJakobe esho the same thing. Ethi tshela abantu bahambe niyohlanganyela le khona ewangibona khona eBhethel. Bese athi uJakobe kubantu khumulani izithixo zezizwe. Niphendule inhlanakazela ingubo zenu. Bashintshe izingubo bakhipha izithixo. Yini izithixo lisha amacici namabhengela. Beze kuNkulunkulu. Lokho kuyisibonelo ukuthi umuza uNkulunkulu awuzi ngoba naku wena ufuna uNkulunkulu uzokwamukela njengoba unjalo uphile njengoba unjalo uzenzele umathani. Akusikhona eJack House noma kaMpunzi idla emini noma kaMachance uNkulunkulu. Sizele ukuzoguqulwa. Sizoba abantu abazizele kwabusha ngokomoya nangokwengqondo. Siphile impilo uNkulunkulu asabelena uma sesiyazi. Ngeke umkhonzo uNkulunkulu uhambe empilweni akwabele yona ungayazi. Soze. uJesu Kristu inkosi. Osivale umkhuleko. Baba egameni lenkosi yethu uJesu Kristu uNkulunkulu onamandla. Mangcweliso igama lakho Nkosi uJesu. Siyabonga Nkosi izwi lakhe lenamandla. Siyacela Nkosi liqhubeke njalo lenze umsebenzi ezinhlizweni zethu. Size sibe namandla Nkosi okuqonda, sibe nomoya wokuqonda nokuhlakani. Ukuba impi esikuyo Nkosi akuyona impi yenyama kepha ingimpi yomoya enqotshwa ngoJesu Kristu oyinkosi nomsindisi.
Siyabonga Nkosi kuba izwi lakho liyasikhombisa ukungcola konke kwezinhliziyo zethu. Nalapho khona Nkosi singenawo amandla, kepha uJesu Kristu ungamandla kaNkulunkulu. Izwi lakho Nkosi lingukukhanya, limbuliwe livele ezulwini. Sithi mayenziwe intando yakho Nkosi uJesu. Wena wedwa ulungisa izinhliziyo zethu nemphefumulo yethu ngezwi lakho eliyiqiniso. Egameni leNkosi uJesu Kristu uthatha udumo namanje uNkulunkulu wethu. Wena wedwa ungcwele ohlezi esihlalweni sobukhosi kuze kube phakade. Amen. Amen. Ulala. Siyambonga namandla. Ulubela Unjani Pastor? nje. Hamba kanjani? Yeah, ngiyaphi. Senginoda